Alibonge igama lenkosi. Malibonge igama likaJesu. Kusala umthandazo. Mabona abazali igama lenkosi. Ngoba umthandazo uzala intshumayelo. Manje kusuke kwenzeka i-vice versa. Kwathi kumele uzale bayikhoba ufuna uzala. Malibonge igama lenkosi. Ngoba uthuse emthandazweni. Ulalele ukunyenyeza kwakhe bese kuthi mntanami bengisacela ukudlulisela lokho kusasa ebandleni lami kodwa nangabe ungahlalanga emthandazweni uzodumela uhlale iphephu yakho uye nalapha abantu uyobafunza into izulu elithi akuyona abayidingayo le. Ubuye bafundisi bami Nangabe ungakavelelwa yishwa lokuthi uyilungisele uya lapha, uthi na uthi dundu lapha, ethi umoya ongcwele kuvale lokho. Na uthi dundu, ethi umoya ongcwele kuvale, bese ethi uthula umoya ongcwele lisangane ikhanda. Nangivala lokho engichitha isikhathi sami esiningi kangaka kukho, ngizokwenza kanjani? Ngaleyo moment quick shift umoya ongcwele, bese umoya ongcwele ekunika lokhu yena akulungisileyo against lokhu kulungiswe wuwe. Ungalethi okulungiswe wuwe kanti nomoya ingcwele besevele seyilungiselele, ngoba umoya ingcwele aka akalungisi into ngokwe-audience, kodwa ulungisa into ngokwey'dingo zabantu. Nxa umoya ingcwele eletha into uqala yolungisa.